Ngiyanibingelela ababukeli beBlack Lives TV lana nguphela lwasebathenjini uhlelo ngabuyelana emendweni. Angihleki mntaka yes, akuhlekisi singabe wabuyelana emendweni kodwa phela ukuthi sisifuna ukwazi ukuthi wabuyelana emendweni. Ongenza mhlawumbe akuyona into enzima kangaka kubuyisa, ongenza mhlawumbe into enkulu. Kodwa ke kuthiwa ulamula uthathe wenze ini ilemonade ukuze impela iqhubeke. Wabuyelana emendweni mntama ngicela uzazise kwa Black Lives TV lana nguphela lwasebathenjini. Oh, igama lami ngiyusanelisiwe ngwakashezi. La ngizonichazela kabanzi mayelana nokubuya kwami emendweni. Ubuya kwami emendweni ngangaphathekile kahle. Empeleni izinto ezazenziwa angazi noma ngizothi umnyeni wami noma abakubo komndeni. Kodwa nawe umnyeni wami unomthelela kulento. Okay, awuyiqale nje kabusha makwenzakalani kahle. Nganginenkinga naphi nomyeni wakho? Oh, umnyeni wami sadibana nje sisebenza ndawonye, sasebenza ndawonye, satholana, sashadana kwa right kwani yonke into. Okay, abantwana singakabatholi. Okay, abantwana ngibathole sengisemshadweni. Nginabantwana abawu2. So umnyeni wami la into azenzile benginokuthi makuthiwa kunegrosa noma kunani abo nje abantu bakubo kuphela abahambisa phambili kunami. Mina angazi ngekwami sinomuzi wethu. Nomuzi sathi kwashiwo wathi ngowethu satshela nje wethu u2 ingane zethu. So but into azenzayo mina ngizothi mangidinga into la endlini ngibona ngabantu bakubo sebezodeliver leyo nto. Mama Obhuti bakhe osisi bakhe angitshelwanga lutho mina. Ngigcine ngokucela nje baba kaThando sangicela imali yokuthi ngiyashoda le endlini sengibona ngabantu sebezodeliver leyo nto. hayibo Manje into engayi-understand noma akangithembi mina noma kunolwazi alwaziyo ngami engingalazi mina ukuthi wazini ngami ngoba kona konke yabo nje na umuzi uphele nje mina akukho la ngizothi khona i-protection angengayenze ya umuzi cha angikaze ngenze lutho. Okwenza bani? Bona shuthi abantu bakubo mina ngibona nje ngamaveni ngibona ngey'moto zokobuilding sekumiwe ngiyakhiwa ekudleni makuphela inyanga ngilindela imali nje umuntu njengendoda yami. Ewatshela wa-gross mina. Ngisho ukugrosa lokho angikwazi ukuthi njani. Ngigrosela nje shuthi mangiyeke yami neyeqolo ley'ngane zami. Hayibo. Lo muntu useney'ngane-ke. Uzona iy'ngane uyicabangelani? Ukuthi shuthi kahle mina angithandwa kahle mina into engibonile angithandwa sekwenzelwa zona shuthi iy'ngane. Ngoba phela indlela ekwenzeka ngayo ukuthi ngeke ukuthi ngizothi ngicela yabo ngumuntu wesifazane ngicela amaphedi ngicela into zokugcoba zizofika nomunye umuntu wesifazane owakini usisi wakho kanjani. Okay ngicela into ukuthi la izofika nomfana wakini ngishodelwe isicapha noma ngifelwe isicapha kuzofika umfana wakini angenzele leyo nto. Mina ayikho imali yami engenayo kumina. But ngikuthola konke okusendlini kodwa imali ayikho engenayo. Uyenzelwe nje abakubo. Yonke into ngenzela abantu bakubo nje ngangihlukumezeke emoyeni. Ngiyibuze nami ukuthi kwenzakaleni ngenzeni kanjani yonke lento yenzeka kanjani. Umyeni wakho wahlala naye phansi wambuza ukuthi hayibo njengoba bonke abantu abafazi banikezwe amakhadi bayothenga noma besendelweke endaweni lapho kusendwa khona noma instead kungani mina unganginikeza awusangombuza? Ngambuza ke lo mbuzo ngathi kungani mina babathanda unganginika imali wayesengitshela ukuthi hayi bona kubo bakholelwa ukuthi kufanele kwenze umuntu wakubo yabo bakhule kube bebambisana ngathi mina yes wavuma phambi kofakazi usuzobambisana nami nje bese sashada nje kwenzeka kanjani pho lokho wathi yena kubo imali uyifaka kubathamba nonika obaba kabani kwathiwa kuba kokwenza njani hamba nonika umakabani hamba nonika umakabani. Ngithi ke nami ke mina shuthi zonke into zami engizenza afanele ngikutshela ukuthi manje senginenkinga yokuthi ngishoda ngokuthi ngoba phela nathi abantu besifazane siyathenga igrosa kube khona nathi into zethu esemaceleni esithengayo. Nje nokufihla nje eyethi imali siyafihla la amabeleni just ukuthi egadi wona nje wawungenayo nje lokujana umgada bhodisi. Awubo nganguthola nje makholwa iqola ngisinda ngey'ngane kuphela imali akukho ngangizokwenza ke emva kwalokho ngabona ukuthi no ayikho lento shuthi ngingathembakali ngizohlala la ngenzeni ngingathembakali ngingajabule mina ngibuka shuthi njengomuntu oyisigebengu. Umndeni mhlawumbe nake nawubiza nasana phansi ngoba phela ngithi ke kuthiwa indaba uqala ukuyikhuluma nomyeni wakho mawuxaya mhlawumbe asolanda ubukhoni bese indaba ke ihlalwa phansi nake naye izinto enjalo mhlawumbe. Yebo sake saba nayo i-meeting kanjalo ukuthi nami sengibona ukuthi ngifuna ukuhoxisa ngake ngithi ngeke ngihoxise phela abakhongi nabazali bengazi ukuthi kwenzakaleni. So ngayibiza i-meeting ke ukuthi ngizocela abantu ukuthi kuba ne-meeting ukuthi sikwazi ukukhuluma ngalento. Uma sikhuluma ngalento omamezali bebengibuza ukuthi yini ongayitholi oyifunayo uzothini ke lapha. Hawu Kuthiwa abantu besifazane nithanda imali. Hawu Ngavela ngabona ukuthi yabo nje lento engihlale la shuthi mhlawumbe khona mhlawumbe ngokuloya ngoba phela ke kuthiwa mhlawumbe uhamba uyithatha uyomloya. Iloko ke ngingakwazi ke kumina vele ke uyazi ke mawufika emendweni ungayena wangakhona umuntu kuye kuthiwa umuntu umdlisile mayikuthanda. Yena nje besithandana ku right yonke into i-right ngangazi ukuthi kujike kodwa ngokwemali hayi cha kodwa ngisayisho nje lakhe nje sisayijolela nje ngangiyithola imali. Wayephuza yini? Ya yena uyaphuza kodwa hayi yena umuntu ophuza kanjalo. Wangakhona umuntu utshotshana noma edakiwe. Nhlobo inkinga ikhadi.
naye imali yocash cha ngeke uzombona bena lo mali uzoba nayo lo mali yocash amakhadi maningi kubaba. So ngeke ngayizama into efana naleyo ukuthi ngizombule imali engayibuza kona ukuthi ngizoyizombula le mali yes ngithathe and umntwana ongakwazi awukwazi mayibona futhi nakhona ebhekile ukuthi khona umuntu ozombula imali yabo bazobe sebengicabangela okunye kanti angazi vele ukuthi yini abangicabangela yona kuyimanje mhlawumbe khona bazongicabangela imali enyazi uzophela ukuthi mhlawumbe mabona mhlawumbe kuno 100 mase uthatha wenza umgada bhodisi yabo yonke ke le nto into kanjalo ufuna ukuthi usho ukuthi baba kabani ngiphe lo 100 rand ngoba usubonile ngaleso sikhathi ngicela ungisasongishiya nalo 100 rand basasongishiya uthi baba ngicela imali yokuthi phela useyahamba baba hayi ngizohamba nosibo uzofika khiphe imali abuye nayo yayicabanga ke leyo nto owenze njani ngabona ngahle ukuthi ayikho into engihlalela akathanda nosibo bakhe lo muntu mhlawumbe lo muntu khona umuntu abamaziyo kubo mina engamazi yabo kubiza umndeni wakuthiwani yini ongayitholi uthola yonke into ingane ziyondlibu nayo yonke into efunayo ngisho ungafona manje uthi ufuna istage uzokwakhela ngathi mina shuthi isono sokuthi imali engafanele ngiyithinte hayi mina ngifuna ngibe umhlalo wale endlini ngigade lo muzi lo phela ngigabe ngokuthi ngithola yonke into engiyifunayo izingane ezibukana kodwa wenza wrong ukuthi umshiye kwakufanele ukuthi ngale eqola umnyise akubona nje upostile useyindaweni yemali ayibuza ukuthi order ngani yebo njengoba ngisho ukuthi le eqolo yona into ede sengisebenza ngane sengane enzambe sengibona ukuthi support ngoba phela ikhona ingane imali engane zesikole yabo mhlawumbe ingane sifuna into ukuthi mase yahamba into ephuthumayo yabo kufanele ukuthi ingane uyisupport ngaleso sikhathi zekhera ngani pho izingane ziyakhera ke ingane ke uyayinika ingane futhi singasuka la nazi ingane zethu phela sibe zeba maxoki ziyazi makubo ingane ingasuka la manje ihambe ecela imali igogo izoyibuyela ingane nemali igogwayo wena wathi mhlawumbe sithi mana imali yami esikole mhlawumbe ifonelwe kubo noma adivakashile thiwa kuba ke zolanda imali esikole wena uyazi ingene kanjani leyo mali iphumaphi thuba bona usenifakela imali elokho esikole so kwangelula ukuthi ngihlale ngoba ngabona ukuthi ayikho into engizoyihlalela mhlawumbe lo muntu khona abamthandela yena and nakumina usewumuntu osefika nje sekuyathunyelwa yabona lezo zinto yonke lento engiphatha ukuthi ngoba phela uthando lwethu liqale kahle yonke into ethi bihamba kahle yini le ngake ngiyenzile angeni lokho engaba naye futhi angeni umuntu engizothi nguvanzi ngenza ukuthi okay yaphuza nje mina ngakho ukuthi ngaqala ngathi mina yabona manje sekufanele ukuthi ngibuyele emsebenzini ngixola ukuthi nami sekuzofanele ukuthi ngibe nezinto zami ngikwazi ukubuyela emsebenzini cha akavumi nabantu bakuba bangavumi ukuthi ngeke ngikwazi ukuyasebenza manje wasuyahamba ngase ngithi mina akukho engizokwenza mohamba wathini ukuhamba kwami phela ngamchazela ukuthi mina sengi-right nje ngempilo yalekhaya so ngi-right ngempilo yalekhaya nawe ngibona mhlawumbe kabili unyakeni manje wangathembisa ukushintsha wangathembisa khona phela washo ukuthi baba makathando ngiyacela bandla ukuthi ungahambi kanje sengizoshintsha konke kunanani ngathi mina kulungile uzokwenza ngisekhaya uzoqala ukwenza ngisekhaya ngibone ukuthi kuzokwenzeka ngalindela no umuntu wafika nje ngalethelwa into zezingane kwangaba khona imali luthi imali yabo ngabona ukuthi indaba inemali yimina ongafanele ayithinte enhlobo imali yakhe ngoba shuthi imali yakhe mhlawumbe ngizoyiloya nani phela noma amazela bethu bake basicabangela into esingazenzi thothi mamezana nje usecabangela into ekude azayitshele futhi umnyeni wakho ukuthi lo ukuthi akarade ngaleyo nto kanti into engekho ngoba nakakufise mhlawumbe lo mendo mina nje engqondweni yami nganginokuthi engeke khona intombazane kodwa emva kwalokho futhi ngisangasho namanje ukuthi ikhona intombazane ehluthi ayetshola nayo ngoba kumina ukuhamba kwami nayo yazi imali yakhe yayiyazi imali yakhe yabo ngoba kumina ngoba phela senziwa njalo thina kuthiwa sihlale emakhaya sihlale endaweni zasemakhaya kuthiwa sigade imizi kanti emadrobheni khona eziphethe amakhadi sizenzelwa amakhadi zithola yonke imali ithola yonke into wena sodrobheni uzofika ngegrosa nje yena imali yakhe igrosa ntama yazi you've been through a lot you've been through a lot mina ngiyayibona le nto leyo ngiyayazi futhi ngiya-understand yes lokwenzela yonke into engathi manje ngathi awunazandla angazi ukuthi ngiyayichaza ngithi le mpilo manje ephilisa ngayo manje ya impilo nje senginayo sengi-right futhi nakhona njengoba ngisho ukuthi naye futhi ngibona ukuthi khona ukugangade kwenza ngoba phela sibe ukuhlukana emva kwalokho wayithe uzongithembisa ukuthi yonke into ngizoyithola nani emva kwalokho kwathuleka yazi futhi akekho ngizothi wathi angisakufuni kanjani nokwathuleka nje nani ngoba nasikhathi umuntu uma enesikhathi unesikhathi ezingane zakhe nakhona futhi ingane bafuna ukungiphuca ingane zakhona yabo shadile naye ingane oyikhokhela yonke lonto ngathi mina no ukuze ngiphume enkingeni izingane zakho uzoyithola ngaso sonke isikhathi uma uyifuna ngazo uzoyithola ezakhe ingane anginankinga nazo but mina ngicela ukuqhubha impilo manje sengi-right njengoba ngayiphilisa ngathi ngifuna ukubuyela emsebenzini oyinqabelile vele ngingakuyena manje ngiyabuyela emsebenzini ngi-right nani kodwa kubo mina sengumuntu osifebe ukuthi ngihamba ngayofeba emadebheni yabo nje
Hayi ku-right abakho la abakufunayo wena into ebalulekile mfethu wena nenhliziyo yakho Yes. nomoya wakho. The rest is history mntakama. Yeah. Angeke ukwazi ukuthi uzohlala ngempela ukuthi ubekezelele umuntu ekubeni umbona kahle ukuthi akekho nje kuwe. Yes, Uhlalele ilokho uhlala engikushona ukuthi nomoya. ngiyabona ukuthi akekho kumina lo muntu. Sibonga mina into engiyibona Ngeke ngibonge imali, ngeke ngibonge igross ukuthi ngene igross kodwa uthando ungalitholi. ungalitholi. Engibongayo uphumphila yabona uma uphuma uphila kubalekile mntama. Yes. Sibonge kakhulu. Yebo Sathemba ngiyabonga. uzohila nje konke okuhlela. Ah. Bahlale ke njalo mangichazile ukuthi nazo zokuxhumana manje ngifollow enye ke njalo. Ingakhohlwa ke nokulike nokusubscribe noviewer lana kwa ngaphumelana ngabuyelana emendweni. Ingakhohlwa futhi uhlelo olufundisa kakhulu isupport enikhombisile hey angazi ngangolwandle lo engilibuka njengamanje inkulu bafethu qhubekani nilalela ngoba sisafuna ukuya khona sike sibheke khona soshi abanye sobona ama red flags ukuthi kahle kahle sekwenze njani mase kwenze nje mhlawumbe ungenza kanjani mhlawumbe wena wayihandlisha ngenye indlela mhlawumbe umuntu wakho ubonisana naye ngenye indlela ungazi uphuma kanti mhlawumbe ibikhona enye indlela obungenza ngayo mhlawumbe nalowo muntu useceleni ba nani bantu besise ngicela nilibuke lolu hlelo lolu mhlawumbe kukhona engasizakala kukho engakhona ubona ukuthi kahle kahle laso singasaboni ngoba kuyenzeka ukuthi wenza into mhlawumbe awazi wena ngoba nje uyachaza umuntu ukuthi yena ukholelwa ukuthi kini kubo kwenziwa njalo vele umfazi uyenzelwa yonke into akazi yena ukuthi umfazi fanele anikwe imali kodwa akasazi ukuthi abasegoli uyenze njani ngoba legoli ngeke uthi uzothumela umngani nje imalini intombi zasegoli ifuna la imali ifuna la esandleni sayo nayo izenzele enye into zayo bafethu ke niqhubeka njalo nje niviewe njalo lona Opel wasebathenjeni baba yini Is the Black Life TV.